siqhubeka nje thimeni sabheka lapha latest ama-stats aveza ukuthi 65% wama-DNA khona e-South Africa avela ukuthi aba-negative. Okay, lokho kuchaza ukuthi nami umuntu osekhaya kuchaza ukuthi ama-stats lawa aveza ukuthi obaba bengane uma ngabe beyithatha behamba beyohlulwenza ulibofunzo uvela indaba yokuthi ayafeyila. So 65% walokho uyafeyila. So inamba enkulu kakhulu ke lema sikhuluma ngo-65. Yabona nje. Mangabe ucabanga ukuthi mhlawumbe ngabe iziphi izinto ezilidele ekuthenini uma ngabe umuntu ngizwana naye sibe nomntwana naye kodwa ngokuhamba kwesikhathi uma ngabe sithiwa ogogo mhlawumbe lokubesho bethi kodwa kade sasho Mr J ukuthi ayingekele yandlebe asiyazi bona. Nokuthiwa ingeke ikhala lakhe yebo lento le ngoba lokuqala bokusetshenziswa izinto enjengalezo ukuthi iyona DNA eyenziwa qala yebo. So manje sekunokuthi manje umthatha umntwana ngokuthi ukhona izinto ongazikhola kahle uhamba wenza i-DNA. Angithi manje abantu bashawe lento yokuthi bafuna ukubamba status, all right? Umuntu ufuna ukuthi abe nomuntu we-transport. So I know Mr J lo Minister of Transport, lo Minister of Finance, lona nje uyangiprovider nje. Okay right. But ekugcineni bonke labantu ugcina ukwazi ukuthi uhlangane nabo. Uma uhlangana nabo uzogcina ungasazi ngempela ukuthi yabona lezi zinto lezi njengalezo mhlawumbe singazisho sibeke njengokuthi kodwa mangiyibuka mina ngokwami my personal opinion iyabulala leya into leya ngqikithi leya yokuhlonipheka komuntu esifazane ezo lento le. Because can you imagine ukuthi mhlawumbe sishadile ngisho ushada nawe kodwa egcineni sitholakala ukuthi umntwana wami akuyena owami. Asibheke leyo ukuthi ofetheka kangakanani umntana esazi ukuthi nangu baba uMr J. Okay. Only to find out ukuthi later on again baba kumzalayo biologically. No, yazi Mr J usakhuluma ngale yokuthi umntwana ngabe uaffecteka kangakanani. Mhlawumbe ngayibuka ngale leso nami ukuthi that's why sinengane eziningi kangaka ezithi ziyazama empilweni. Uthola ukuthi ayinyakaza impilo. Ba Mr J asikwazi ukubalekela ama facts. Yabo the fact ukuthi mhlawumbe ungikhombise ikhaya engelona kunabantu abakholelwa kulezi zinto Mr J ukuthi kunamadlozi kunanani. Kunabantu abakholelwa ekuthenini noma mina ngisindisiwe. Ake sikhulume ngalokho kolelo ekuthenini mina nginamadlozi. Uzohamba lengane yointroduce emsame ngewona wakho. So lengane ngicindezi vele ukuthi no boy noma girl asikwazi thina la ekhaya. Kuthiwa that's why siba nengane ezothiwa lengane isophinde ka50 ugrade R noma ugrade 12. Ayiphumele ngempilo. That's why sizoba nabantu ekuzothiwa masiqhubeka nempilo wafunda kodwa umsebenzi akawutholi kuthiwa inkinga isibongo. Angithi Mr Joy yazazi lezo zinto ukuthi kunabantu kuyimanje kuthiwa wena ayikuvela usibisi kuvela ungcobo kuvela umadlala kuvela uzulu so4 ibongo evela phezulu kwakho uthola ukuthi akwaseki ngempela ukuthi isiphi isibongo umuntu akufanele asibize ngenxa yoni yokudedengu bomzali yenza lento kuthiwa iqiniso ukuthi empeleni angazi ukuthi ubaba wengane bani kunabantu abawu5 ngizamela ukuthi ihlazo ngiphume nayo ngoba kufanele ngimthole ubaba wengane labantu abawu5 nalokuthi mangi-eda nami lapho asiyeke lento yokuthi okay right uMr J usebenza kahle mhlawumbe uthimeni yena akekho right then bese uthatha ingane uzoyinikeza uMr J because uMr J afford uzokwazi ukuthi agcine idingo zengane because wena into oyenzayo wenzela abantu ufuna bakubuka abantu ufuna ukuthi abantu bapraise ukuthi wena umama oqotho ngoba nakho ingane yakho iyondliwa kanjani ekugcineni leyo ngane iyona ezosafarisha usungasekho emhlabeni wena usungasekho ungasaphili naye lo baba waye ngasekho ingane uzogcina ukuthi izinto zayo azihlangananga isaphila ngenxa yokuthi yathola abazali kungebona ithathe ingane yoshisela emsamo ixheleke ingane iphila. Cabanga nje Mr J ngikhulisa ingane for 15 years 20 years siyabonda sakhalento kuthiwa i-relationship kwenzakalani nini gender based violence iqhamuka ngazo lezi zinto kanje ngoba umuntu usuke selwa esecabanga wonke amandla akhe awamoshile ekhulisa lo mntwana only to find ukuthi ekugcineni ngene wakhe lo mntwana so kuze sibe ne-South Africa ephusile sibe ne-South Africa ephephile sibe ne-South Africa eyaphambili engenazo ingxabano njengalezi kwehle kwana ama percentage lawo abantu boqhubeka ukuthi kube yisimilo kuyiphatha kahle ukuhlala ngentombi ukuhlala ngensizwa The coolest show in the city 12 to 3 every Saturday with your boy Mr J. Umkungundlovu 107.6 FM. Your number one radio station.